you are seated well on your seat because it's about to. Amen. There is a lady in our midst owazalwa ngomhla ka-7. Wayezalwe eSouth Coast and she grew up as a little girl. Waye Sunday school, waya youth, hamba ama-youth camps. She loved the Lord. Sometimes in her life she worked in the bank. Sometimes she worked for a municipality. And she gave birth to beautiful children. And amongst those children there is me. Someone othe ekuseni namhlanje wazi wamuhle Thandeka ngathi, "Sure, girl, I'm like my parents." Ngathi, "And my siblings," kusho ukuthi uzobona ukuthi ufitha kuphi. Because mina I have beautiful parents. So today, bazalwane, because we know ukuthi we usually don't have uma in our midst. And namhlanje uma is in our midst and angeke kwenze ukuthi singam-celebrate today. Sithatha nje le moment in this busy weekend, in this big weekend. But we had to feature Uma in this big weekend because Uma is big like that. When we're talking about a big lady, a big mama, a big granny, we're talking about a man. Yeah? Okay. So that I don't mess it up, Mzali, it's still me, your child. I'm just gonna be here, Bazalwane, for a very short moment, but I will make it work. So please give me the vibe. Go with me, come with me. Put your enjoyment in there, okay? Okay. SJK, sino Okuhle Mchunu, kuma teenagers, sino Zinhle Mazibuko, kwi youth, sino Sisinele Sancaluka, kwi ladies, sino Mama uNonhlanhla Shinga, ingqalabutho ngizoyibiza ingqalabutho ngasekugcineni sengiyicela ukuthi ize nabo baba and then they seal the day. Yabo, I'm gonna be keep it short. So ngiyacela ukuthi wonke ama-speakers, oh, okay. Ngiyabona ukuthi ama-speakers ethu ase-ready. Ngiyacela ukuthi wonke ama-speakers engizosebenza ngawo eze ngaphambili. Eze ngaphambili, ozani bantu bephathi. Ngiyacela uzinhle uTsepi eze ngaphambili. Come, Tsepi. Sis Melissa. Amen. Ngiyabingelela nonke egameni leNkosi. I've been asked by SJK to say happy birthday to Mambusi. Mambusi, we love you so much and thank you for loving us. May the Lord bless you. Happy birthday, ma. Happy birthday. Ngizoyenza into engiyaziyo la. Yes, girl. Yes, girl. Yey mukhulu uyesabeka wethembekile. Amen. Oh. youth ma ukuzothi happy birthday. Happy birthday, ma. We love you so much. Siyabuya, siyabulela ngemfundiso zakho and siyathandaza ukubana konke osifundise khona, uthando, kindness, goodness, yonke nje le senzele yona, siyifuze, siyenze nakwabazayo. Ephesians scriptures, Proverbs 31 verse 25 to 26. She is clothed with strength and dignity. She can laugh at the days to come. She speaks with wisdom, and faithful instruction is on her tongue. Happy birthday. Thank you. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Bazalwane, mamshingo phambi kwenu, mntana kaNkulunkulu. Ngathethelele izono, sabingelela Baba egameni lika Jesu. Amen. Nobody. Siyabingelela ma. Aniyiboni into engiyibona, bazalwane nje, aniyiboni manje, angisakwazi ukuqhubeka nokukhuluma, kodwa nje ngithe wow. Ngithe wow. Yes. Siyabingelela Apostle ne-entourage yakho, siyabingelela ingqalabutho, siyabingelela ubaba, sibingelela abazalwane bonke no-SJK egameni likaJesu. Amen. So bazalwane boMamshinga, siyaziwa-ke thina ukuthi noma sikhuluma kodwa futhi asikhulumi kakhulu. Kodwa-ke ngicela nje, bazalwane, ukudlulisa kafushane ngisazothi happy birthday kuma uJohn 15 verse 6. Ngiyathanda lesingisi ngoba lisho lento uma ayona. "You did not choose me, but I chose you. I appointed you so that you might go and bear fruit, fruit that last." Amen. So uma sisanaye la ngaphakathi, sifika, we came ngo-2016, sister, futhi amen, we go way back. We came ngo-2016 la izaduka, abazalwane, sitshe sisedrobheni. Safika edrobheni abasekho, ngaze ngafuna, ngiyafona, ngifonela umama, akalibamba ucingo, kanti inkonzo la. Kuthi ngesikhathi athi, "Hayi ma, sisesethekwini, saseCato Crest." Siyafika la. Ever since that day, bazalwane, angikaze ngiphindele emuva. So I felt at home and I am home because of her. Amen. So ingakho-ke ngithi, bazalwane, uNkulunkulu uthela iy'thelo kuyena, ley'thelo ayithelile kuyena wayithela kuthina. So uma sinaye waze wahamba nomsebenzi wenkosi, kodwa uhleze kanye nathi. Amen. Sithe asithathe leli thuba because umhla ka-7 next week Friday, so uma asibi nama wama-Sundays, that is why we are celebrating a life. Sithi nje ma, i-dedication yakho onayo ngomsebenzi kaNkulunkulu nokusithanda sikude, noma ngabe sesenze kahle noma ngabe asenzanga kahle, uyasibekezelela uma through our own weaknesses. Bazalwane, angifuni ukungasho, akakwazi futhi uma ukuthetha, akakwazi nje at all. So sithi ma, namhlanje umuhle kangaka, ufuze le ngizombona. Bazalwane, happy birthday, ma. Amen. Amen. Siyaqhubeka, bazalwane, ngephathi. Sicela ukuthi kuze ugogo Mtawu azokhulumela ingqalabutho. Ugogo Mtalabutho, ugogo Mtawu. Sicela What did I say? Hayi, ngizohlangana ngemva kwenkonzo. Okay. Sicela ugogo Mtawu azokhulumela ingqalabutho. Bese sicela ubaba uPhaphane azokhulumela usuku mandoda sakhe. Amen. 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 Ngibingelele ubaba. Ngibingelele uma. Ngibingelele abafundisi bonke. Ngibingelele bonke ngokulandelana kwabo. Ngiphinde ngabasiphethe abancane. Ngabo ngoba yibona abaphathi bakusasa. Mina ngingugogo Mtawu. Ngibonga nje ukubona uma. Ngafika la ekhaya ngigula mina. Kodwa ngangena kuloya mnyango. Ngaphuma ngendlela ayisiphethe ngayo. Ngaphila, ngaba yile nto engiyiyona namhlanje. Nganginje nami. Kakukho ogulayo onamadolo onomzimba obuhlungu ngingazazi ukuthi ngisikhathi sini. Namhlanje ngiyazazi mengithe Nkosi mengivuke ekuseni ngithi baba ngiyabonga ngoba ungivusile kungekho la kubuhlungu khona kungenxa yalolo. Lo mama wesiphethe kancane sisenza inkonzo yangoLwesine. Amen. Sihlala sihlangana laphayana ngoLwesine. Amen. Sikhuleke lo mkhuleko lo wangakha ngaba umuntu. Ngiyabonga uNkulunkulu wathi angize kule nkonzo ngazothola ukuphila. So ngithi khula ma, umntwana wakho ngiyakuthanda ma wami. Ayi ubaba angazi ngimthanda kangakanani. Ngimthanda kangakanani ubaba wethu osiphethe. LeBhayibheli liyasho lithi obaba bamakhaya. Amen. Kungakho nje lithi ngimthanda kangaka. Ngiyabonga ma. Amen. Happy birthday. Ukhule udlule iminyaka engikuyona. Amen. Kodwa uma nje akujiki umntwana wakho njalo. Ngikuthanda kakhulu mama. Ngikuthanda ngaphezu kwababa. Ngiyabonga. Siphume emnqamlezweni. Haleluya. Thethelelizwe. UJesu. Haleluya. Siphume emnqamlezweni. Thethelelizwe. UJesu namhlanje sathane uzoyingena ikhaya. Asiphume emnqamlezweni. Thethelelizwe. UJesu namhlanje sathane uzoyingena ikhaya. Emnqamlezweni. Emnqamlezweni sithethelele izono. UJesu namhlanje sathane uzoyingena ikhaya. Emnqamlezweni sithethelele izono. UJesu namhlanje sathane uzoyingena ikhaya. Haleluya. Igama lami uSinono kaLiphapha. Ngihola amadoda la ekhaya. Haleluya. Manje angitshelwanga ukuthi sizokhulumela ibirthday kamama. Siyasho. Haleluya. Ngizosho nje kafushane ngiyakubingelela mama. Siyathoba kakhulu ukuthi ube phakathi kwethu. Haleluya. Ngizothi happy birthday kuMambusi namhlanje. Thank you for your love, wisdom and faithful leadership. May God continue to bless you with good health, strength and many more years of fruitful ministry. Siyajabula kakhulu ma ukhule uzokhokhoba. Mina ngithanda ngokufana nobaba. Haleluya. Amen. Amen. Ngiyaqhubeka bazalwane. Today, ma, as we wrapping it up, sizama ukuthi nje sithi siyakuthanda. Futhi kakhulu. Amen. Yazi ke wena mzali. Have made sure ukuthi there is gonna be an item specifically for you Come on. by usisi Wandile, uMankosi wakaMoloi. If you have a phone and u-YouTube, ngingavumela just for this minute at this time to go to your YouTube, check Wandile Nkosi Moloi, uzobona lapho the songs that are there. Usisi Wandile has been in many stages and amongst the awards awawinile, uwine ama-Crown Gospel Awards. And she's not just a singer, but she is a minister. She is saved. Amen. She sings what she is believing in. Sisi Wandile, siyacela uze ngaphambili and serenade uma with us while you're giving thanks to God. Yeah. Hallelujah. Hallelujah. Angikudebesele okokuqala ukuma kuleli altari. I know what it means to build an altar. We just started a church nobaba, 3 years old, so I know. Hallelujah. Ngithanda ukunibingelela nonke egameni lomfelo wethu Jesu Kristu waseNazaretha. Ngibingelela uma nobaba. Yeah, I know it's your first time ningibona, but I already feel at home. Amen. And it's an honor to stand kuma graces angaka. Yeah, I'm honored and I'm humbled. Praise the name of the Lord. Size ngomama nobaba, and thank you so much for even opening up your hearts to receive this ministry. Praise the name of the Lord. Ngiyathanda ke njalo ukuthi ngicele ukuthi ningifundele izwi likaNkulunkulu, but before that, to celebrate umama, ngithanda izwi elithi Luke 2:52, lithi Jesus grew, wakhula, in wisdom, in stature and in favor with God and man. And ikhe ngikufisela kona lokho ma, ukuthi ezukhula, ngiyazi ukuthi usufike unama milestone amaningi, kodwa uJesu naye ewuNkulunkulu, kodwa wakhula ekukhuleni kwakhe, ebukhulwini bakhe. He continued to grow. Iyangidla kakhulu indaba kaJesu, ukuthi ukhula kanjani, ukhulile, ukukhula, kodwa uthi lithi izwi wakhula in wisdom, in stature and in favor with God and all men. Hallelujah. And that's my wish for you. Amen. Ngicela umama okwazi ukufunda ngesiZulu, ngicela ngifundele izwi eliku Psalms 99. Yile ngizonishiya ngalo. Ngathi ungangifundela lona and then we're going to start and minister. Ngikhulele Assemblies of God, la kuthiwa khona makufika esikhathini sokudumisa, lungisa inhliziyo yakho. Susa konke, ungacabangi okuningi, kodwa kube ngathi ubona uNkulunkulu, ususe nje kube nelight eshinayo, ngoba uzokwazi ukumdumisa uthi ungcwele. Kuyoba lula mawususe konke engqondweni. Hallelujah. Ngicela ningifundela, bangcwele. Amen. Psalms 99 from 1 to 5. UJehova uyinkosi, mabathuthumele abantu. Uhlezi phezu kwamakherubi, mawuzamazame umhlaba. uJehova mkhulu eSiyoni, uphakeme phezu kwezizwe zonke. Mababonge igama lakho elikhulu nelesabekayo, ungcwele yena. Amandla enkosi athanda okulungileyo, umisile ubuqotho, ukwahlulela nokulunga ukwenzile kwaJakobe. Mphakamiseni uJehova uNkulunkulu wethu, nikhuleke ngasesanabelweni sezinyawo zakhe, ungcwele yena. Ungcwele yena. Hallelujah. We can all stand up and just minister to the Lord. Uma ngabe uyakwazi ukukhuluma in other tongues, lithi izwi likaNkulunkulu, when you speak in other tongues, you are preparing yourself. You are actually activating your spirit. Hallelujah. Uyingcwele. Ngcwele. Lifanelwe wundlu. Lifanelwe wundlu. Wena uyingcwele. Ngcwele. Uyinkosi enamandla. Lifanelwe wundlu. Lifanelwe wundlu. Wena uyingcwele. Ngcwele. Uyinkosi enamandla. Lifanelwe wundlu. Ezulwini emhlabeni nangaphansi komhlaba ekhaya namayane liphakanyisiwe ezulwini emhlabeni nangaphansi komhlaba liphakanyisiwe igama lakho. Hallelujah. We may be seated, bazalwane. Hallelujah. Amen. In this atmosphere, as we conclude to move to the next part of the service, now we have goodies for you. Amen. Amen. We have packed, So what that? Amen. Amen. we have packed all the little nice things. Amen. So that when we finish today, it has been heavy 2 weeks, zakho, that you get home, you sit down, you indulge. Amen. Amen. Bazalwane, sifisa ukuthi simove now, proceed with our service. Senigqoke elinye ikepisi. We appreciate your coming. The office of the bishop appreciate your coming. Amen. Hallelujah. Mrs. Moloi, we do.